kaze kupheke inkomo lapha umntwana ufuna ijewelry Kutasi. Shomntwana sihamba nje. Awuthingele lapha kule nto engana ngisisanga kahle. Asiqondile mntwana. Ngoba ukwanhlafunela lapha ndoda ahlafuna phela ngizwe lesikhathi kanjiya manje. No, yonke into ebengitshela yona ekuqaleni yiyo. Kanti udakhuluma lokhu uthalaza. Azi confidence yakhe yehlile le yadi sefone ehambelana le oyiyo naba. Iba checked up. Right. Hayi, kathi lokangazi. Ayikwazi kathi ngibakwazi futhi Singazani. Ngoba bengishiyo mina ukuthi lapho kwaba neproblem eThabijwa lapho yisho. Abaleka ngendlela engibaleka ngayo umuntu. Konse phela le kebhesi la khona indawo yakhe izoba right kahle. Uright ndoda makuphuma nami ibhesha bizamile ngokusiphula ikhanda. Abaleka mina ngendlela engibaleka ngayo ngithi umuntu ubaleka ngayo. Ndoda ngike ngufonela isitoro nje lengasho fonini akusiso leso simhlafunela khona manje. Ndoda abantu laba endlaba izolo eSun City isitoro abasikhuluma lesitoro nosikhuluma asihambisani Wena manje understand yini usibayisile yini when you understand mawuthalaza usibayisile ndoda yazi ndoda yazi ngicongenzele kuwe lula ngicongile ngiyalena mfowami sikusinda vele uyikhiphe la uthenikeza igiyalelo ndoda fika sebenza vele uyayisebenzisa yini Nginaboshwa ke. bye bye ndoda sungahamba out namuzi mayisithi uthini bye bye hamba shoes sungahamba kuyahlanya sithola abantu kabi into esitori esithembile sana sokuzobuya zosikhuluma kona akakuhloniphi akahloniphi vele kumkhombe ngathi umqoqode ngasekhaya akahloniphi kabi